Kube kwendlini yakhe yokugcina namhlanje uKamokhelo Eunice Boikanyo waseKoksta eNorth West. Boikanyo oneminyaka engama-25 ugwazwe owabe yisoka lakhe amahlandla ayi-11 ngomsombuluko. Lokhu kwenzeka nakuba ebenencwadi yasenkantolo yesivimbelo njengoba ebehlukunyezwa esatshiswa owabe eyisoka lakhe. uKamokhelo Boikanyo wayesendleleni eya emsebenzini ngesikhathi ehlaselwa owabe eyisoka lakhe emgwaza amahlandla ayi-14. Umndeni ube nomunyu uma uchaza isihluku abulawe ngaso. 7:30 kabamfonela akitsena kuting bangishayele ucingo ngabo 7 uma ngifika endaweni yesigameko ngamfica egcwele igazi ukusuka ekhanda kuya ezinyaweni. Bengihamba sengathi ngiphithene ikhanda ngiya esibhedlela. Odokotela bafika basitshela ukuthi useshile. Le nkonzo iqhakambise ukwenyuka kwezigameko zodlame oluyamene nobulili. Umasipala waseNorth West uvumile ukuthi uhulumeni uyehluleka ukulwisana nalempi, wethembisa ukwenza kangcono. Kamokhelo ufeitswe ke our system as government departments. Ngwana o robetseng fa, it wasn't her time, but because our systems are not that effective and efficient, ke ka mo re kopaneng mo. Umsolwa uzamile ukuzibulala emva kwalesi sigameko, kumanje ungaphansi kweso lamaphoyisa esibhedlela.